Hayi, siyazizwa indawo engazi ukuthi siyazi indawo. Siyezwa ukuthola indoda le. Hayi nokuthi siyezwa, siyabona kuma-interviews ukuthi izolo big-interview biyele nje kuyothuka uNhlamulo Ndlela. Ithi isilima uthatha ama-drugs. Nanokuthi wena uNhlamulo Ndlela wakwamthuka kabi, wamhambisa kwengane encane kune-meeting. Siyakwazi lokho, asazi yini oyibanga nayo or yini oyifuna kuyo. Yini beyi-threat kuwe, ubona sengathi iphosini yakhe ngayithatha. Mina nguPresident Jacob Zuma ngizomthatha uNhlamulo Ndlela ngoba sengimeze SG. I-MK ila ikhona inxa yakhe lo Nhlamulo Ndlela. I-MK nje ila ikhona inxa yakhe lo Nhlamulo Ndlela. Nhlamulo beneyimfisa eziningi nge-MK. Abefisa ukuthi zenzeke, ubefisa ukuthi kushaya lesi sikhathi ebisikwe lenye izinto. Wafika wena ngobuzele okunye waphazamisa zonke lezo nhlelo. Into yama-tiktokers ukuthi ayashaya iground aqhubeka mobilize for i-organization, wafuka kunyathela konke lokho wena. Namhlanje uNhlamulo Ndlela uthatha ama-drugs, angithi akasiyona lento obuyidinga wena, bufuna la bantu abazowisa i-organization. Lento ecasula ngoNhlamulo Ndlela ukuthi uNhlamulo Ndlela i-organization yenza ikhule, lokho wena ongakudingi. Wena phela ubuzowisa i-organization. Yabo nje thina esazi uNhlamulo olokhu waqala umkhonto ekhona la, sikubona thina uthatha ama-drugs. Uthini wena mayithatha ama-drugs uthola uthini? Uyamyeka wathatha. Ngisuke nikuphi lapha suke ethatha khona ama-drugs? Njengomholo osuku nayo uthi uthini? Uthi Nhlamulo uthatha amawala. Uzuyibone mina bengayijeti mhlawumbe umholo ongasuka ehambe kwi-media ayodicilela isithunzi somunye umholi phansi. Even our President Jacob Zuma ngikhumbula mina eyehudula isithunzi somunye umholi phansi. Kahle bonga si-MK wena ubuzoyiwisa. Ngisho ukuthi ubowathatha lawo ma-drugs, sikhona isidingo sokuthi ugijime eyakobe indaba uyomthuka uyothi uyisilima uthatha ama-drugs. Sikhona umholo unjani wena ongamhlonipha omunye umholi uthatha ama-drugs? Ngisho ukuthi ubowathatha-ke ngale ndlela yakho phela mhlawumbe bengasiyo lento wena obuyidinga, ungasho noma yini oyidingayo ngayo. Isidingo asikho. And MK ubungazili kahle. And I'm happy ukuthi nabantu bebelokhu bela ukuthi SG, our SG, SG nimhambisa, why sebeyakubona manje. Lento enzama ukuyikhanda le noma usa noma ibuye ngeke isebenze. Le detachment yakho wawuyikhandile, uyikhandele ukuthi uzothatha yona. Mase ukhanda organization bathathe bafake ekhondleni. Ngakuzisebenza uhamba nayo kuphela. Ngoba phela i-detachment wena uyikhandele into eziwu2. Uyikhandela ukuthi la MK usuqalile uhlongoza indaba yelokhuzana ye-conference. Angathi ubusuyikhandela i-detachment yakho wazi ukuthi laba ngizobathatha ibona ngizobenza ama-delegate behambe bongivotela President Jacob Zuma semfaka eKenboboza uyithathe MK bengaphansi kwakho. Wakubona lokho ukuthi ngathi akusebenzi. Wasuthi hayi laba ngizobasebenzisela manje ukuthi mangivula iqembu ngizohamba nabo. Abaningi bese uzohamba nabo. Angithi balambela izikhundla and ubakhandile abantu bakho. Uzohamba nabo. Kodwa kufuna ukwazi uma uhamba nabo uzohamba nabo bodwa. Abekho abanye uzohamba nabo emkhontweni. Uzohamba nabo nje bodwa. Phela yibo bafuna izikhundla emkhontweni, thina emkhontweni asizela ngakhundla. Abantu abazela ngakhundla emkhontweni beze kumsholozi. Owafika nabo usuka ngale koBhayilibungu. Yibo uzohamba nabo nalabo ubusubakhandile ubusubenza imkhovu yakho. Yibo uzohamba nabo, cha abanye uNkulunkulu wami hayi. Khohlwa lento ufuna ukuyenza nje ayikho. Le Polycat Party yenu kuzoba i-Polycat Party encane kunawo wonke ama-Polycat Party akabakhona aphathwe umuntu obaziyo.